Praise be the name of the Lord. And shall we just as under the calling of God. He is worthy, he is worthy, he is worthy. Can you just open your mouth and say something to the Lord? From generation to generation, you reign supreme. You are great, you are mighty. You are incomparable. Oh God, you are too great. Our minds cannot even begin to comprehend your greatness. You are beyond our imagination. You are beyond our comprehension. You are beyond our cognitive capacity. You are God. You are God alone. You are God alone. You are God alone. You are self-sufficient, self-sustaining God. We give you praise, we give you glory. Oh, come on, somebody give him praise, give him glory. Oh, Sadabaina Mamakoshaya. Wina Nikamazia. Nilimako Siniana Namaina Sevenia. Niana Manusia Nanamaya Kemania Nanasuna Inamano Shemiama. Nianima Kasinia Nimanio Koniana Namazonia Kamania. Niniana Manosiene de Mahana Namania Nanasuria Kamaniana Nazonia. Shimania Zenea Sinanamarina Sonefea. Sufania Makosha Namaya. Sonafea Manea. Emaya Sunapemia. Comprendea Shalamaya. Churches is under what we understand plans. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Hallelujah. Yeah. Praise the Lord. Hallelujah. God is good. And all the time. God is good. And all the time. God is good. And all the time. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Can you just look at your neighbor and say, good to see you. Good to see you. Good to see you. Hallelujah. Praise the Lord. Izwi laNkulunkulu elithi izwi lakho lisibani ezinyaweni zami lokukhanya endleleni yakho. Nikhona bazalwane. So isikhathi sezwi bazalwane, isikhathi sokukhanya, isikhathi sezwi, isikhathi sendlela. Amen. Yangizwa bazalwane. Ngesikhathi sezwi nobe kade didekile ngazi ukuthi ngiyophuma kanjani. Kulesimo engibhekene naso izwi liyayikhanyisa indlela. Ngoba lisibane ezinyaweni zami lokukhanya endleleni yami. Yangizwa bazalwane. So every time when it's word time, it's direction time. Njalo ngesikhathi sezwi, isikhathi sokuba yilona lo athole indlela yakhe icace. Alibonge izinkosi. So ngiyacela sibe nalokho okuqonda sisayizwi kaNkulunkulu bazalwane ukuthi isikhathi sezwi, isikhathi sendlela. Alibonge igama lenkosi. Now, I'm going to tell you the bazalwane with great humbleness, speaking
sibingelele bazalwane to our dear beloved father bazalwane ubaba wethu simthanda nohloniphekile kangaka bazalwane ubaba uBishop SP Clove bazalwane amen bazalwane nibusiseke ngendlela mangalisayo amen to have such a vessel phakathi kwenu ubaba ayiwenu nodwa bazalwane ubaba wethu sonke amen cela sike sibheke ubaba izandla enkulu sebaba ninawo ona kakhulu baba ngiyacela Moses mama khona phethe yes hallelujah all right bazalwane siyabonga kakhulu baba thank you so much baba ngicela ukudlulisa ukuthobeka kwami okumangalisayo I'm so honored to come home and minister in this altar kakhulu thank you so much for extending this invitation. That is such an honor to me, truly. Amen. I always say this, bazalwane. Yo, bazalwane. Angayisikhoda ngikulunge. Ngangikwenye indawo nami bashumayela ngizoshumayela kwinkonzo kunama-guest amaningi abanye ayizoshumayela nami ngiphakathi kwawo kwakuyinkonzo ehlelwe umsakazo omkhulu wakhona la enwaziyo nonke ashumayela ubaba uNdlovu ashumayela ngento esimple bazalwane ashumayela ngo-Abraham noLot ngazithola nami sengiguqile bazalwane nami ngizoshumayela ngazithola sengiguqile sengiphakamisa izandla nganquma ngalelo langa ukuthi kusukela namhlanje mangivuka la ngibela itekisi ngiphindele ekhaya ngiyofuna ubaba wami enkosini ngiyoguqa kuye ngithi baba ngonile kulo izulu nakumhlaba angisafanele ukubizwa ngedodana yakho nikhona bazalwane wangawengabi namuntu wangathi siwashumayela iBhayibheli lathola indawo enhlizweni yami ayibona ukuthi uma ngihamba le ndlela ngiright bazalwane ngiright ngangawanga uqhubeka ukholwa ngishumela kodwa sengiyibona ukuthi la engikhona mangahlala one more night angeke kusalile khona bazalwane Jesus ukuma kushumele kahle bazalwane akumiwa ngenyawo kuthiwa yino akuthiwa ngashunyelwa ukuma uphethwe eqeda ukushumayela ngosuku lePentecost babe sebemisa nami usuchaze kakhulu yes senze njani izwi malifike ngampela kule ndawano kufanele niyithole lapha kuwethi senza njani emva kwalokho yabona lokushumayela kokugcuma kokumisana ngenyawo ko-preach it that's it siyakitazana lapho uma kushumayela ngampela ovuke endaweni eRoma ngabuyeli khona uthathe impahla zakhe athi phela ningiphelezele imoto ibiduma lapha ngaphandle athi baby I love you not amlali la namhlanje siyabuyela ekhaya ngoba izwi lahlala inhliziyo yami langibonisa ukwethula kwami kaze ngasivuma izono zami asiphumi sibuyele ezonweni kade kushunyayelwa asihlabeleli sibuyele emanyaleni kade kushunyayelwa uma kushunyayelwa ngampela siyaphenduka ubiza ababili abathathu babize nepentani ngiphelezele uthi uphelezelelwa manje ngoba ufike wedwa kodwa ngifuna ukuyoyisho laphaya ngiyothi sebengilindile sengiyakhala ngoba ibandla likaJesu langampela abashumayela abantu babuyele ey'ntombini nasemadodeni kade nasenkonzweni makushunyelwe ngampela kudabula inhliziyo ngenze njani
Manje njoba ngizofa nami kufanele ngife emhlabeni nalikhuluma ngeqiniso. Basana mina ngasidlala sinofela sepulpit angisidlali khona. Sidalo. Angisidlali basana. Ya, mina ngenza njani? Ubani angasidlali? Mina ngisidlali basana. Ya. Yang ini saya pasaran. Yang saya pasaran. Ya, maksudnya apa? Sekarang mulai mana suatu stacele. Itu tak sila mau mati kos. Apa yang mau nunggu soesu? Kau tidak apa bersaya. Kau masih pengen start. Something apa tu menjadi gini so. Kau masih ada kuru. Masih menjadi gini so masuk tiga. Masih ada party. Agora Hlatshwayo Tsunami. Impande inasalwana sikabani abona manje impande zami ayigxilile ngoba izwi langampela liyagxilisa. Yes. Uthi umpostoli Paul nihambe nigxilile kuye uKristu. Yikho mesela awuyitheni ithele kanti impande ayigxilanga. Enye inkinga leyo sibona abantu bangenazi ithelo aqale ithelo liqale impandeni. Abantu manje sengishumana manje ngengqondo manje. Impande zami manje. Ngabona manje uthi-ke kuPsalm 92 verse number 13 uthi batshabiwe endlini kaJehova. Ulenhle kuyo manje akuyona le mtshambe kuyo. Angiphindele kule ngatshalwa kuyo eyenza ukuba kuvele ithelo. Ngoba khona abantu abashiya indawo ezayigqilisa ithelo. Manje bazama ngamandla emvelo manje bababamba ngamaqhinga manje bathi njengoba nabathathu uzobe ngathi contest hayi lutho athi wana phinda ngale phansi athi wana phinda ngale phansi athi ngoba manje le nto uyayiswima uyayidonsa data iqalo phezulu iqalo empandeni bazalwane. Bathi impande zami bemchaza le ndaba ngavuka lapho bazalwane nami kade ngizoshumayela ngabonga sekuyithuba lami ukuthi akushumayele ngabonga. Hayi ngakubusela kwabanye ngoba cha lana bekufanele kushumayele mina bekufanele kushunezwe mina. Kunenkinga mawusushumayeza wena ungashunyayezwa. Hello? Yes. Hello? Yes. Kunenkinga mawusushumayeza wena ungashunyayezwa. Amen. Ukushumayeza wena ungashunyayezwa kuveza ukuthi uyagula spiritual. Yes. Sonke labazalwane sizodla akekho othi mayinde. Yabona njengoba ngilana nje bazalwane angazi ukuthi ngiqala kanjani kanje bazalwane angazi point wena nakhe ngenza ngendlela. Kodwa njengoba ngilana ngihlengi uhlatshelelwa lokhuluma nami uyakhuluma nami nawo amagama akhuluma nami la. Bazalwane sengiqedile ukubingelela ngiyangena sengisengiyashumana bazalwane. Bazalwane uNkulunkulu akadili nabantu ngenxa yomuntu. God never deals with you because of you. Whenever God is dealing with a man, he deals with a man because of a lineage that is connected to that man. Uma uNkulunkulu ekhetha uAbraham, Genesis chapter Genesis chapter number 18 verse number 19. Uthi mhlawumbe siwufundile.
Genesis 18:19. Giyazinko sizolungi sindlela ya uma ngihamba ngobungcwele ngiyeko kumbingezo kuhle Oh, hallelujah. It is what happened to the man that Hallelujah. All right. For I know him. Look at this. One of the reasons God chose Abraham, he knew something about Abraham. Are you hearing me? Amen. Oh, Kabro Savanya Labakosha. Ngizokubusisa kodwa hayi ngenxa yakho. Yes. Families of the earth will be blessed through you. Ngamanye amagama njengoba ngibusisa wena, ngibona imindeni yomhlaba izobusiswa ngenxa yakho. Ngamanye amagama awubusiswa ubusiselwa wena. Akasiqale lapho. Akasisebenze lapho. Lento ubusiswa kwabantu ukhululana ngembongo uNkulunkulu basalwane ngithenge X5 ngaphela ngithenge X6 manje sengithenge M3 senze yeah Yabuzana uNkulunkulu mayebusisa wena ukubusisela ukuba ube isibusiso uma ukubusisela kwakho kungabi isibusiso upointless ukubusiswa kwakho zokubusisa ukuze izizwe zomhlaba zibusiswe ngobani? Ngabamagama angikho interested kakhulu ngi-interested kubantu abazothinteka mangithinta yes so in order that me and my family is not how God works. It's foreign to the kingdom. Jesus. Mina nomndeni awubelongi kulento esikuyo. Lento esikuyo ithatha ubaba uNdlovu ukuba ngaye angabi isibusiso kwaNdlovu kodwa ayothinta imindeni yemhlaba ezobusiseka ngoba khona ovumile ukuthinta uNkulunkulu. Jesus. Yebo. Now, imali yakho inekuhlukanisa nabayithwale. Ngoba phela imalangazana ayikho into ezisibusiso yona uqobo. Izona ngisho mina indaba Abraham sishumela uAbraham ayingane ubayingane bana yabazi abantu abanengane baningi abantu abanengane ingane phela uyazi nawo iBiology tifundisana esikoleni avulela isibusiso indlela esifika ngaso yes lento ebonakalayo ukuthi ifike kanjani ilaphi isimangaliso sesibusiso sikhona kungagcini lapho kusekutheni uma iseyifikile lento yenzani ebusweni kaNkulunkulu Jesus ngiyangizwa ngoba phela bathwala abantu bathwalela imoto babe nazo ngampela futhi manje uma sifocusa ezintweni eziphathekayo unasimanga lapho awunasimanga lapho ilotho uyayiwina ubele awunasimanga lapho so it's not in the actual thing yes what so okusukuma umsisi nje ethola sugar daddy wayeseyamblessa kathi look at God lutha kuyena uGod sugar daddy asilungiseni yeah don't say look at God say look at sugar daddy yeah ithathe izolo ndaba yami izolo ndaba okay Exactly. uNkulunkulu ukhetha uAbraham yes ubiza uAbraham hayi ngoba enendlela
Yes. He is dealing with Abraham because he knows the quality of the heart of Abraham. Look at that verse. I know him, that he will command his children and his household after him, and they shall keep the way of the Lord. Ngikukhetha ngoba ngiyamazi ukuthi le ndlela esiqala nayo uzoyidlulisela enganeni. Ngifuna ukuyothinta umhlaba ngisebenzisa ilineage ka-Abraham. Ngimthembile u-Abraham ukuthi angeke adlale ngeqiniso uzomtshela u-Isaac. Jesus. Yes, right? Yes, what do you mean? Uyomtshela u-Esau noJakobe amtshele nomzukulu wakho u-Isaac. Yes, what do you mean? Yeah. I am interested. Amen. The Lord began to speak to me. He said, the heart of this father is that of generations to come. But thank you, Holy Spirit. Okay, again, let's enjoy. The agenda of God for your life supersedes your lifespan. Yes, amen. Okay. Amen. Yes, okay? Amen. Yes. God will give a greater task to the fathers that they will never achieve in their lifetime. Jesus. uSolomon mayivukelwa ukwakha ithempeli kaNkulunkulu kuvuka inhliziyo kaBaba eyefele ndodaneni. Hallelujah. No, lento ukuthi ufuna ukuba uwe ilele. Sincane isikhathi osiphilinda kuba ungafeza lento uNkulunkulu afuna ukuyenza nawe. David, did the Bible, he made provisions. Yes. Wasiya edumsile okuyisabelo uSolomon ayobakha ngakho. Lento ukuthi ufuna ukuthi yonke iphelele kuwe yiyele. Zonke intshumayelo ephafu ungacazi uzoshiyelwa wewe. Zibhale kuyishela abantu. Yes. Nezabhulu kuyena ukuthi uyothula amakushelo ngoba labafuni weGod izabhulu linde emhlashumayela wena. Lokho akuzwa ke manje basekushumayela wena uyashaya. Hayi usimalanga. Uyithatha. Lowenza nophuma la ushayiswa imoto ufe nezabhulu ezilalo wayivisa. Isabhulu akhona sokukhukhumeza wena. Isabhulu esokubhalwa bese sinikezwa abantu. Jesus. Na uNkulunkulu makadila noAbraham udila naye ngoba ebona inhliziyo yakhe ukuthi unayo inhliziyo angithi ngifunda kahle na I know him injani I know him that he will command uzoyifundisa ingane zakhe. Jesus. Asana iyele lento kahulumeni bekubuza wena esontweni ingane ushiye ekhaya. UNkulunkulu akathi ngesikhathi ngawa uNkulunkulu esindisa wena wayibona ingane zakho wayethembile ukuthi wena uyothi mawuphuma apha lebezana bathi masikala ushumela sasihlukunyezwe ubaba nomama babethi akho umuntu walala emzini wami uyokhona sazelela khona enkonzweni uNkulunkulu wayethembi yamazi ukuthi uyoziyala hayi ukuthi uyilenge ingane zakho. He will command. Because if you are a parent, one of the characteristics of a true biblical parent is that he will command your children to walk in the ways of God. Oh. Hallelujah. Amen. Up to I am a fool. I'm a fool. I'm a fool. We are poor. Samuel. I'm a
lutho ayikho into enjalo. Uma umuntu occupy ujob occupy amadimoni. They create systems to occupy your children. One of the challenges that's going on in the Gauteng would be below the age of 16 is when I'm together, I'm crying. The devil is launching an attack against this coming generation. Yes. When it comes up, Moses will command. Somebody like my Baba, no mama, who are commanders in their families. You are commander in chief in your family. You will command your children. Who's a young, who's a partner, who's a cousin, tell them they gun. I know him temper. I'm not so much to let me set them down. What the talk of him temper, Lord? Who do not sleep never lay gun? Him temper, Lord. Who do not so honey gun? Him temper, Lord. Who do not so death gun? This is a commander. Somebody shake your neighbor and say you're a commander. You're a commander in this family. You're a commander in your family. You are what? Somebody say I'm a commander. Somebody say I'm a commander. I'm a see. I see. Commander in chief. Susan a smiley face. The cool parent. John, my cool out in your mask. I am the cool parent. Commander in chief. Then if you come and say, "Yeah, when you come to them, if you say, oh, you get Yeah. Try to stop you, when they are silent, talk of your silence in one. Now, I wish I can raise my dead father and kiss him on the forehead and say, thank you for forcing me to church. So when I'm talking about the children of Hussein, the army. Yes. And the army of parents. Commanders. Commanders. You're a commander. Oh, so then I'm not 10. You're just 10 grand. I could not know now that who did Jehovah in Jam? Abraham. Who Abraham in Jam? That's the kiss of Abraham. Who Abraham had done in Jam? Abraham is a commander. That's what I'm saying. Abraham was a commander for real. Yeah. Abraham went in. Yamato down 300 people to attack. And I'm not sure who. And I'm alone when I know this is with this town. Yes. Who are other people more than certain? Abraham and why Abraham went down? Why? Not sure that I keep people lines and Mapua. Yeah. Yeah. It can also tell you this already. I was so afraid to learn to move. Yes. If I don't think Yes. what you mean as well as band? La aya khona Jerusalem uyobosha. Bakhala bazona badabuka. Waphaka umkhona. What he yenza? Ningidabusela. I am not only ready to be arrested, but I am also ready to die. Uma ishumali ivangela kusafuna imvelophi. Awungafika sitabele sithi angilishumayeleni imvelophi kuphela. Nokufa lapho kulindele. Ithi makuphumeka ithi ngenzeka ngibuye ngenzeka ngabuye. Ngoba ngifana nephoyisa embuthweni. Jesus. Hallelujah. So if God is going to use you for whatever reason, you must be a commander. You must be what? Commander. You must be what? Commander. Now, I was saying to you, so Ukulunkulu never deals with you because of you. Please come here, sir. Most of them are Ukulunkulu. Woba nenhliziyo yabanye abantu.
wayinene. Yeah. Then you feel calm to wayinene. That's what? Nala nto we share into zabanye abantu ufuna kushare zakho. Usathana ukukhona. Sanibona. Uthola bishop. In academics, you never become a professor if you cannot reference others. That's what I'm saying. Most of our professor would ubani wathi. Nami ngithi ngenxa yokuthi ubani wathi ngiyamvumela la ngiyamphilisa. Kodwa fanele ukwazi ukukhotha abanye abantu. Lento ufuna kanjalo kwavuna wena, hayibo kahle wena. Ufuna wena ukwenze njani? Wena wafumana abantu. Kulento sibuya kusaka phela sona amafenzi la shayela wena izandla wena. Usifaka ngibili yamthunani. Lona iyamthunani bashayela mina abantu. Hallelujah. Ngithike ngikulela iphuzu lokuthi uNkulunkulu akadili nawe ngenxa yakho. Udila nawe ngoba ebuka inhliziyo yakho ukuthi hayi unayo intshisakelo yokukhomanda number 1, number 2 unayo intshisakelo yokudlulisela lento kuwe kwabanye abantu. Sanibona? Lento thani kuninda ekhaya kuninda manje kuninda wena. Umbulu wezambu lokukhulu nathi sonke ayikho lento lena. Ezona ngisho manje ayikho into njalo. Ayikho into njalo. Angazi yini lapho kodwa ngijulile. Amen. Ngiyazwana zona. Yebo. Ngiyayazi inhliziyo yakhe ukuba uyamfundisa ingane zakhe nezizukulwane zakhe. Mama content emdala namhlanje kuyishumayela ngisazoqhubeka abazali kodwa ngeke ukugcina kule ndawo. Ethi uNkulunkulu never deals with a man because of you only. Whenever God chooses you, he is interested in the lives he can touch through your life. Hallelujah. Hallelujah. Sphamandla. Thank you for this spirit. Now when you look at them, that was a uNkulunkulu unje. uNkulunkulu akasimosha isikhathi. Akadali uNkulunkulu namhlanje. uNkulunkulu adala abantu. Waqeda. Wayese kuleyo system wafaka isystem yokuleta idala iqhubeke. Yes. There's an error if I'm going to pray. Thank you. One of the things mangithanda sengiwenza ukukhuluma namuthi ayikho into okuthiwa a new move of God. Lutho ayikho into njalo. Siyasenda sonke masikhula sibe nomngane. Sicabanga manje ngibamba into ngempela le ngibambile yami ngedwa ayikazi ibe khona lutho. Lithi iBhayibheli ayikho into entsha ngaphansi komthethwa. When God is repeating a move in a generation, ukhona uNkulunkulu angamsebenzisa ukwenza lento ayenza kuleso zukulwane. Ingaba yintsha kuleso zukulwane, kodwa ayikho yintsha kuNkulunkulu. Amen. Amen. Now, the easiest way yokuhamba noNkulunkulu, thola abantu aseke wenza nabo lento afuna yenze nabo. Yes. Yes. uJesu ngesikhathi ezalo wakhona umvangelo wavutha ngalowo egama lakho uJohane uMbhapatisi. Akasho uJesu nami ngizohlala la. Mina ke ngizelwe uNkulunkulu uqobo. Wathi ngizohlala ngithi ngeJohane ngiyazizwela enkosini lutho. Kwamphoqa ukuba aye kumuntu. Yes. Babazana lento ukuthi thank you Holy Spirit. Njengoba ngifuna ukukhuluma nawe. You see babazana lento impilo umshilo wathi ngane kakhulu i-lifespan esiphilayo ingane kakhulu ukuthi number 1 ungakho into entsha uNkulunkulu ayiqala ngawe. Uncane kakhulu unyaka oyiphila la emhlabeni uncane kakhulu. Ngathi khona into entsha leyiqala ngawe usazoqala uyifunde wena. Uyibambe wena uyidlule uyobusufile. So mawufuna ukusave isikhathi sakho sihamba noNkulunkulu thola abantu uNkulunkulu aseke wenza lento ofuna yenze ngawe nawe. Isibala sala. Buka uJesu uthe uma lapha ngesikhathi ekhipha ikanvas eshaya sorry exosha abantu ethempelini. Lithi iBhayibheli abafundi bakhe base bekhumbula ukuthi intshisakelo yendlu kaJehova iyakushisa. Kodwa le ntshisakelo eyayishisa uJesu yayingaqali ngayo. NakuDavide ike yamshisa leyo ntshisakelo. Njalo bakhona intshisakelo onayo yokusebenzisa uNkulunkulu.
kujwayelekile ukuthi ucabanga ukuthi iqala ngawe kuphela lutho. Njengoba ushisela khona abangaphambili abake bashiswa yilento ekushisayo. So lento kuyafika sakazibona abadala uwashisekelayo lutho. Phambi ungakazalwa khona ababeshiseka. Jema udetshisakela yitsha lo ayiseka. Ade abantu babesha. Kufanele ukuthi laba asebeyoliqeda ibanga babe nenhliziyo yokufundisa abaqalayo. Nabaqalayo babe nenhliziyo yokufunda. Yeah. Kulaba asebeyoliqeda. Ngoba lento kufanele isuke esizukulwaneni iye esizukulwaneni. Yes. Iyalahleka bakhona izizukulwane esifuna ukufa singayishiyanga. Kanti futhi iyalahleka bakhona izizukulwane esifuna ukuvuka singafundanga. Zonke ifusana. Ngicela iphuzu kwabazalwane bami, ngicela iphuzu. Ungadideli sina. Ngiyamazi uyakusifundisa uyabafundisa abantwana bakhe nendlu yakhe ukuba bagcine imiyalo yami nokwenza okulungileyo, that the Lord may bring Abraham that which he has spoken to him. Ukuze uNkulunkulu number 1 afezeke izinto ayikhuluma kuyo, inhliziyo yakhe yakhawunta injani inhliziyo yakhe. Unayo inhliziyo yokudlulisa. Amen. Hallelujah. So we must all have a heart. We must all have what? We must all have what? Ngicela ukusiza ke thina ke bazalwane. Uma khona izinto uNkulunkulu ayibhala kuwo asikhuluma kuwo uyibhala phansi. Uyibhale phansi bese uyavuma uyinikeza abanye. Iyeke le nto ezamkhulume yiphinda. Ngiyibhekele invite la ngiyothola khona i-invite elandelayo ngiyobashaya ezambulo bakaze bangizwe kancane kakhulu kuthiwa khona isambulo esingakaze siziwe siyobe siqala ukuziwa ngawo kancane kakhulu impilo ephilayo kunabantu asebeka bayiphila ngakwamndeni. Yes. Ezona ngishumayela. Now asibuyeke bazalwane sifunde iBhayibheli ebese-ke ngiyathandaza. Hallelujah. Now bazalwane bami ngifisa sibheke izinto ezimbili namhlanje. This is the first point, that God, when He deals with you, He deals with you. Oh, thank you, Holy Spirit. Niyazi ukuthi khona abantu abafayo esizukulwaneni behlulekile leso sizukulwane. Kodwa benqobile ezulwini. They die as failures in that generation. Uyazi ukuthi owakhanda ibhanoyi akuyena nowalikhanda. Umuntu owaqhamuka nebhanoyi akuyena owalikhanda. The person that conceived and conceptualized an aeroplane wafa bemthatha ngokuthi uyashaya ngoba wayecabanga into that is far ahead of his lifetime. Wafa esizukulwaneni sakhe ekhuluma ngokuthi khona into eyokuyithatha abantu bandize emoyeni. Athi mayikhuluma nalabantu ngoba leso zukulwane abaphila kuso ngeke barelate namuntu. Bathi beqoqa izinto abangeke baziwe number 1 ngazo. Number 2 angeke zi-understand umuntu ngoba basheshe bazalwa isizukulwane siyofeza izinto abayitholile sisazolandela esilandela lesi. Izona ngishumayela. The Wright brothers are not the inventors of an aeroplane or an aircraft. No. They are the first ones to create it. They are not the first ones to conceptualize it. Yes, right? Lower kandayo wakandi prototype. Uhlobo ukuthi kuyobakhona into enje eyothatha abantu. Wafa ehlulekile ukuzama ukuyenza iphile. Kodwa wayishiya izincabango oqhubekayo. Kwazalwa abanye esizukulwaneni eside esilandelayo. Babuka i-prototype yalo muntu. Mabebuka le prototype
credit. Iba lento ethi mangiliphe makhule. Ungabi lento ethi phela kwaqatshwa ngayima sikhule sonke. Yo. Ibanjwa ukuthi ukhona ongafuni ukwehla ukuze kwenzeke into enkulu. Yeah. Ngizothi ke bazalwane,